Bari mo ferro lithi bathu luna. Ngiphethe star player la yabona if uyamazi then you know ukuthi hayi Ntombi Blind. Please introduce yourself to our viewers wethu igama lakho nesibongo sakho neteam ebukade uyidlalela today. Sanibonani igama lami ngoLethu wamthiyane abaningi bangazi ngogoloko. Ngidlala kusizanani. Ugoloko. Ibuya phi leyo nickname le? Nickname esuka vele eKZN kudala lokho Okay, so ugoloko yena yini into emenza ukuthi akhethe ukudlala ibhola? What motivated you to play football? Ngafike ngamotivate uGrootman yami ngithola since kuyena nomuntu bengimthatha as a role model yami vele. Ungifundisa vele style ngangena egame. Udlala ibhola uGrootman lakho? Sekaqedile. Ngamention bani? Clive wakagoroko. Clive wakagoloko. Shout out to you Clive wakagoloko. So manje cela ungishayele like pyramid nyana yama teams okay wadlalela up until manje. Ngophucweni noma kuphi. Vele la ema-tournament mina ngidlale kusizanani kuphela and then eligini ngidlalile ku ABC ngidlale manje ngidlala ku JM Mabopane bengisuka ku Thabatswana naseMpumalanga kuPhaphama ngadlala nakuSomo Right. So manje mawubhekile iphi position enzima kunawo wonke la groundini? Ayikho position easy groundini wonke anzima ngithola because wonke umuntu une role yakhe emele ayenze so for me ayikho role position easy. So manje uyazi vele like ama game anakanjena like kuba se groundini vele kuba ne pressure yabo from ama player from ama teammates, so wena I pressure uyihandle kanjani? For me looking at the chairman le escochayo vele there's no way ukuthi like singathatha I-pressure ye-game sibeke emahlombeni ethu vele kumele sirelaxile ekugcineni ngithola because naye vele himself usika I-pressure yokuthi ufuna igoal yena akathandi lezi kilikili lezi yena ufuna ibhola lenethini straight ngithola So ngifuna ukubuza like izinto eziyithuna imaphi ama player ayi2 ocabanga ukuthi okay ama player ayi2 angekho ku squad wena ubukade ufisa ukuthi abe khona ku squad bafana afede awulochi nje ulochi bekadingeka la omunye umunye ngimbona ngaphandle Lochi nje bekadingeka la mina ngifuna ukubona Lochi. Alright, so score predictions game ya Thursday? 1-0 siyawina. Uyathemba? Ngiyathemba. Sibonile lezi mesijima lapha ya ku Khori. Siyawina thina mara 1-0. 1-0. Afere what are the few words of encouragement would you give to umfana omncane ufuna ukudlala ibhola naye? For intwana encane ifuna ukudlala ibhola bafethu dayeng dinga nje ne discipline kuphela. Discipline zokuyisa fair. Kulesi sport. Okay, no ngiyabonga for isikhathi sakho my brother. Ngibonga mina sister. Thank you.